Abantu bavakalise izimvo zabo ngemidlalo ye-Absa Premiership ne-coronavirus. Ngibona ukuthi ayimiso impela lemidlalo ngoba manje mayiqhubeka kuyafana ngisho bengabikho abalandeli kube abadlali bodwa abadlala egroundini. Still nje bazothelelana labadlali ngoba phela labadlali laba banemindeni yabo basuke emindenini yabo. Makunikwe iqela eliphezulu isicoco lihambe neligi iqela eliphezulu ukwenzela into yoba isuke ivalwe yonke lemidlalo kuba ke liyafana noba seliyithathile le league. Akungabanjwa ngophondo amathimu esiwasapotayo ngoba leli qembu eliphezulu kusangenzeka iligi lingayithathi iligi ithathwe iqembu elilandelayo number 2. Ngivumelana nokuthi iqembu number 1 alinikezwe iligi bese kuukuthi ke kungabibikho iqembu elizophuma kulawa amabili asekugcineni. Ukunalokho akupromote amaqembu awu2 from ku-NFD. Sengathi ngaqhubeka imidlalo bedlale abadlali ngaphandle kwabalandeli. Kulama game aseleyo manje each team mayinikezwe ngegame 1 point nalapho uzobona nje bayakunikezwa njalo. iKaizer Chiefs will remain ku top and iBlack Leopards iyoba phansi vele.